Emakhosini Camagu Lesedi Lekganya. Singamabutho umhlambululi umme Onika. Please don't forget to like and subscribe. Sibonge kakhulu ngisho nakubo abaku membership channel, and also please join my membership channel. Sibonge kakhulu, don't hesitate to call me emakhosini. Ngizokhuluma ngeindaba yabantwana. Uyazi inhlonipho yokuzaleka komntana i very important, iyona esitshelayo. Ukuzaleka komntana emndenini is very very important. Umalume, ubaba wengane, umama, very important. Ugogo umkhulu is very important to know. Buzani ingane zenu ukuthi ekuzalekeni komntana kenzakaleni. Mawuyomkhipha lo mntana, what happened? Ingabe lo mntana udelay ukuzalwa na? Ingabe instead of ashaya 9 months undlulile washabo 11 months na, washabo 10 months na? Ingabe lo mntana uzalwe early before isikhathi na? It's very important. Dala banibonisa ukuthi nizala inkosi la ekhaya kodwa ngenxa yokungazi. That's why namhlanje ningamind ukuthi ingane yenu ithathwe iyolobola somewhere, mayolobolwa ibuye futhi ihluphe bathi iyathakatha le. It's because of anizange ni understand ukuzaleka kwayo. Ukuthi ayizalekanga njengawo wonke umuntu, ngisho nomntana womfana. Once lento engiyikhulumayo ukuthi uzalwe before time or after time, lo mntana kuningi kufanele akenzele kona before eyobhekana nomhlaba, before athola into zomjolo, before ashada. Lo mntana kumele nimlungisele ngoba uyoba inhlupho, uyoba isilwane kumshado wakhe, uyoba isilwane kuma relationships akhe. Nasemisebenzini uzoshaywa ngaso sonke isikhathi. Umntana uzaleke kanjani? Ngabe lo mntana uzaleke agqwele ipowder emhlophe na? Placenta ke into ejwayelekile nama twins ngiyasibona lezo. Now lezi elingazicaphelanga. Ingabe lo mntana lona esikhuluma ngaye umntana esingaze sithi uthe lo munye makazaleka, lo munye wangathola ithuba lokufika la emhlabeni, noma sithi bekwama twin kwashona umunye, leyo bantwana kusabantwana nje. Wena umuntu wesilisa namhlanje mawuzibuza ukuthi uhluphekiswa yini ile yangane leya, hambe yobuza le yangane namhlanje before uyichomela. Khona ingane ongeke uzichomela. Angisho ukuthi izingane zikho important, please ngizweni kahle. Kukhona le ingane lezo ongeke nje ekufanele ukuzisalute until uyongena ethulweni. Uma une 100 rand kwamele ni share lona 50-50 nalo ngane ukuze wena uphile, ngoba akusiyona ingane esingaze siyidelele. Ukuzaleka kwengane is very important. Ikwazi ukuthi nilungisele nina abantu bomndeni before ayofacana nezinto lengaphandle. Abantwana ba frustrated because of babona nasemaphupheni inhlanhla zikhona, ingakho ubathola namhlanje bazifihla bangena ku social media. Khokho ngicela uncedo kodwa ekhaya bafuni kusangikwazi kumnceda ngoba uyimayina. Kodwa balali ingane zenu, azilali ingane zenu. So ngiyakubuyisela emuva wena mzali ngoba uwebo ukhona ku labor room. Ingabe lo mntana uzaleke kanjani is very important. Ingabe ke kwaba khona izimo ondlula kuzona na? Uthi bathi bayabheka uyafika 2 cm futhi igcina ukuthi 2 cm umntana ovaliwe. But once angaphuma lo mntana wazi ukuthi umntana kufanele ayenzele into enkulu and umntana kufanele abhekwe, and a secret yomzali. Makuba uthemba umama wakho like seriously uyakhona ukuthi nomfunela uncedo lo mntana ngoba kunesipho esithize kulo mntana. So ingakho abantwana beni bafike bahlanye emishadweni, ngoba after that ya ignore makafika le iyomhlupha. So ukuzaleka kwengane is very important. Now
kube khona lento leyo yabazali abangasabi lutho. And abo 2K ingane zenu zingcolile zinamafinyela. Bo 2K ingane zenu imagine umama nge Brazilian usendlini ulinde ukuthi kufone uTsepo noma uNico ukuthi amfonele umntana wakhe una 4 years ungaphandle lestrade. Indlela enisitshela yona ukuthi nibhalisela abantwana ukuthi babulawe estrade izokwazi ukubenefit. How can ngeBrazilian namhlanje ithi nginitsheleni imfihlo abobaba bayakhuluma angithi niyabaforce ukuthi baze bafinyelele ukuthi sincancel. Kukhona ubaba oyikhulumile ukuthi yo hayi mina angikhoni kugcwele amawashini lapha endlini kuqala yini ukungcola. Ngaleso sikhathi uthanda umshado uthanda umkipito. Lo baba lo akasahlala endlini ngoba unukelwa yilamakaka la. Ala endlini. Izinto esizikhulumayo ukuthi nibaleka indlala zasemakhaya izinhlupheko zasemakhaya nizitshela ukuthi nofika lo nhlupheko uzoyiyenza nale ngoba umsebenzi wenhlupheko uzongcolisa futhi nanoma ungathi uyaklina kulowo muzi lo kuyoba ngathi ufaka udaka. You will never be appreciated ngoba iluma ngale emsamo. Ingane namhlanje ngabe sasiphila kudala sisave kanje ingane ngoba sasigaxiswa. Sikhula intambo angicela ukuyifaka manje. Ngikhula siprotectwa imfihlakalo zikamoya ezenziwe futhi nabantu abamnyama. Hayi phila isilungu mawubone ezethu ingane uthi oh that's witchcraft, that's voodoo spirits, that's uzofika nawe leso sikhathi usikhalela ukuthi yo ngicela uncedo kumntanami. Asifuni ukuthi ifike kanjalo ingakho sikusherela le knowledge. Abantwana bakhangelwe into okudlala. Namhlanje lo mntana uqhakeke ukutshentshele njengotshwala esiswini. Hayi abagadla. Ingane iplanelwa ngisho nokufa. It's a story for another day. Umama sichazela ukuthi ingane isurvive izinto ezingana umntana ngathi usikhatha kaboni. You are not concerned ngengane lokho ukuthi manje nizitshela ukuthi anisabi lutho. Kuyathusa manje. Kuyathusa ingane zenu ziganyelwa left and right. Umntana akusese virgin. Umntana ulaliswa nezilwane. Nina anilapheki. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.